Nini isilwane samhlola nisazi. Salo ngakhetha ukholo. Ngithatha isuku emfadweni. Bantu besifazane. Ngeke kuba confirm. Uyazi ukuthi yini enye uyiconfirm? Yini? Isibhakela sami. Impetshisi madoda. Uyangihlohla uthi angihlwayo noZodwa. Kanti uyazi ufuna wena sisathana. No. Uyena owayefuna mina. Eningakho bengiyimandla ekuthenini nihlukane naye. Oh, wakufuna wabona ukuthi ulale naye. Ekubeni wazi kahle singabangana. Impetshisi. Ube nganqaba. Wayezodlula ufuna omunye umuntu. Uyibona uyini? Uyibona uyihero? Uyibona wangiseza? Uthi nami vele kusize ngenqindi. No. Boss. Wama manje. Boss. Hayi, ngeke ngiseze. Kulungile. Oh, akusondele mina. Nini isilwane samhlola nisazi. Salo ngakhetha ukholo. Ngithatha isuku emfadweni. Fusek, hamba la. Mekusothi selobuyile emsebenzini wena uhleli la. Asisakana nokuphakelana noma kuza usidle nangu wena la. Oh. Yazi bengifika ngicwasa kanti unomona nokudla nje. Mana uthi njani manje Maxwell? Hayi lutho. No uthi njani? Hayi lutho Dlamini. Kodwa hlelo wrong mfethu. uEm useyinhlungwini. Uyakudinga njengosisi wakhe. Ya, neqiniso nalo uyalidinga. uEm kwakumele alinde noma 2 months before azalale nenye indoda. Awukwazi ukuxuma from la to lapha ya. Imina xuma hlelo? Imina xuma. Ungayenzi leyo nto. Uyaza ukaziwina Masilo. Guys, yiyekeni lento. Ningayenzi, please. Hlelo. Hamba mfethu. You bitch. Ayikho into wrong engiyenzile. Uzenze shoulder to cry on enuka. Hawu. Ukuzolana nomuntu nje sekwaba intembi. Oh. Ungazama ukuzolana naye. Wena ubuzenze shoulder to cry on. Hey, ubluza lobo bungaphakathi wena. Noma ungenzani? Hey, uyiluza. Oh, molo angimzwanga noma akavumanga. Hayi. Akavumanga. Yazi, dala ndayibona le ntombazana ba ayinithathi notice nje. Khonto engekho right la. Masisa. Kwenze njani? Akwenzakalanga lutho. Sis, noma ungahappy kanjani emjolweni wakho njengamanje? Ungamithi, please. Angithi ngizele ethi ungamithi. Bakuthanda yamitha ke nyani. Lamntana somodla ngantoni? Oh, siyolenza iplan. Yenza iplan ngoku ke mfondini. Uhambe uyohlawula ekhaya njengokumbrekwa kakho. But wena uthe nje
Uma wakho uzoyidla yedwa le nkomo ngeke ngahlawula. So isifani noma ngangahlawula. Ekabanani le nkomo bra? Inkomo. Inkomo yona yiphi? Ubevele ngamiyeka nje uEmma. Sanibona eBuxton. Yebo hlelo. Ngisacela isinko. Hayazi mfethu bengile lapha kwakho ngiyokubheka ukuthi sidlala amakhadi kodwa lutho. Oh. Hayi no bengingekho. Oh, ya, ngibonile. So awungidinele for ukuthi ngisatshena noEmma. No. Why would I be? Hawu Maxwell mfethu mina nawe yasijole phela sabangani phela. So awuphoqelekile ukuthi uthathe lami side. Yeah. Siyabonga eBuxton madoda. Ngizofika ntambama sizodlala amakhadi. Oh, okay. Hey. Uyazi lengane ithe mayithi phela asijole. Kwakhona into eyenzakalayo ebusweni bakho. Awu. Ubone kanjani kwaphela ubusa ngaphakathi? Hayi kuneyimbobo esitolo. Uyayithanda lengane Maxwell? Halela mina. How yazi halela mina. Hayibo baba, ushiya amakhekhe akhe eminyango. Buka manje impukane ezindizela ngakuwona. Impukane. Uthi njani mama? Ngithi mina mhlawumbe buye udle baba, ngoba kwamanje kunempukane. Hayi mama ngizoyiphebeza impukane ngilambe manje mina. Baba izwa ngami. Uzobuya udle. Oh, impukane. Hayi. Impukane. Okay. Dlamini. Wakwangena umuntu ekhanda lakho. Ungazi nokuthi ungene kanjani. Umuntu angene ekhanda lakho. Uyazi wena bengikusola ukuthi udla insangu, kodwa manje senginesiqiniseko sokuthi udla insangu. Mekusola umuntu ungena kanjani ekhanda lakho? Mekusola iyeka insangu. Buyele sinempini bhuti. Cha Dlamini. Ngikhuluma ngomuntu eniqala nijwayelene nje. Ungaboni kwenzekalani. Bese ukuthi ngenye ilanga uvuka uthola ukuthi sesekhanda lakho. Jiki usenhlizweni. Musu uthi uyamcabanga inhliziyo isha ngenye indlela. Usemathandweni inkabi. Inkomane isemathandweni. Lalelaka. Yabo yonke lento isho kumina oyichaza manje. Ithathe njengoba injalo uyoyichaza kuyena lo muntu wesifazane. Ungafa. Uhlelo lo kade ekhuluma ngaye. Hayibo. Wazi ngani manje mama? Mina baba, angithi bena baba ngiye ngimbone indlela ambuka ngayo. Uthola ukuthi bayasihlalele nje. Aw. Mina ngithi baba ngani kanti unkaba umanyanyoba. Uba lo nikhuluma ngaye la? Isemathandweni indlondlo. Nobani? Ayapha again uhlelo weMaxwell. Cause umdala ukuthi ungaba ubaba wakhe. Baby, musukuthetha ingane izothuka. Oh, sorry baby. Ufuna ndivelane nawe for obuvubo ngixela bona bokuba uhethwe ex yakho ukuthi move on. Azondiphambanela wena. Bantu besifazane. Ngeke kuba confirm. Uyazi ukuthi yini enye uyiconfirm? Yini? Isibhakela sami.
Son, Bucks, mind your own business. Ungwenye usenkingeni man. Aw, hey, Ngwenye. Ubona isitolo sakho singakhulu nje. Ingoba nidawa ngesikhathi somsebenzi. Uba nodakiwe. We bhatata. Yazi, mhlawumbe isikhathi esiright lesi sokuthi nginake indaba zami. Angomyeke. Hey, lalela wena. Hamba uyitshela lengane indlela ozizwa ngayo. Yekela uku-actor. Impilo ayiyona imovie. Sanibona. Sure hlelo. Max, ngisacela ufike ekhaya namhlanje ntambama. Kunento engifuna sixoxe. Okay. So kube yimini ozakini. Yeah, ngeke ngikwazi mina ukuza kwakho. Ngiyapheka today. Okay, sure. Umyekelani ngoba phela bekuyilona thuba leli. Athi ngithi khona ufuna ukubusha, nawe uthi nami khona ngifuna ukubusha. Hlelo. Yazi nami khona engifuna sikuxoxe lethu. Hey. Yini lena ukwawo manje futhi? Ngicela siyazi ngisuke ngathuka kakhulu ngathi ngimemeza kwaSuzan. Ubudlelwane bethu uyamkela. Yamkela nguwe owathathela unyoko indoda. Ngoba ubudlelwane thina ngapha. Okay. Mama, impazamo. Impazamo mama yenzeka noma kubani. Ngizozama ukulungisa izinto apha. Wake waba sesimeni we umuntu oniqala nijwayelana nje. Ungaboni ukuthi kwenzekani. Bese kuthi ngelinye ilanga uvuka usesekhanda lakho. Jiki usesenhlizweni. Momcabanga inhliziyo ivele ishaya ngenye indlela. Yes. Ndiyazi ukukhuluma ngani. Uyamkhumbula uSibahla? Lo ngathi umngane wami sesikoleni. Yeah, ngiyamkhumbula. But ngicela ungitshele ngalo othiwa umngane jiki usuyamthanda. Oh, uyena uSibahla. Aw. Kanti umfana lo Sibahla? Yeah. Maxwell, namanje awukakayiyeki lento yakho ocabanga ukuthi ngithanda amantombazane. So, ubufuna ukuthini? Hayi no akunankinga. Asibongele wena okwamanje. Okay, yeah. Hello. Do you think mhlambe awaba na ama feelings or mhlambe wazizwa ngathi uyangithanda? Yeah. Namanje I still do. You look like my father. And Angmas, but as somebody ufana now. So I've always had that connection now. Okay. I know sharp. Ngisawubeka rice. At least uzamile. Awufelanga phakathi inkabi. Fusa Ngwenye. Hayibo. Maxwell. Waswenka ngokuhlukile namhlanje. Yini uphuma kozama intombi inkabi? Hayi, lutho Dlamini. Dlamini, uyayikhumbula lenkulumo esake saba nayo. La wathi khona if ngifuna ukubona ushintsho empilweni,
kumele ngenze ngendlela ehlukile. Hayi impela ngikhumbula kahle. Lalela ke Dlamini. Ngifuna uqala ibhizinisi lokudayisa amakhekhe. Before uthi no man. Dlamini angifuni ukudayisela abantu amakhekhe, but ngifuna ukudayisela abantu abazodayisela abantu amakhekhe. Okay. Hayi. Ngathi ngiyakuzwa kancane. Qhubeka ngilalela. Sanibona Max. Yeah, sanibona. Sibahle ilona ku Max. Awu, sawubona baba. Yona mfana ungangibizi ngoba angimdala mina ngalondlela. Uthi uhlezi una 46. I'm 45. 45. Sorry. Ukuthi umdala. Umdala ngisho nakubaba. Ingakho ngithi baba. Hlelo, sharp. Sibahle. Asam. Hey, Nkosi. Isikhwele sikwenza nje. Usengaza jole nendoda ebovu kanje. Umfana unjani umpofu engathi uyakrima? Well, nawe wakumpofu before ushawa umhlaba. Ubani ushawa umhlaba mahewu? Maxwell, ngimdedele. Awufuni ukufika ushawa umhlaba mase ushawa yimina. Plus akakho umuntu ozolamula. Uhlelo lenqanayo madoda. Sup Max. Hey Max. Yazi bengile lapha kwakho ngiyokubheka kodwa lutho ukuthola. Ngifuna ukudlala amakhadi. As today bengena night shift yabo. Oh, okay. Ngize mina? Nah, ngizobe ngilele na tonight ngena night shift. Oh, okay. So ngikuvale nini? Angazi. Mhlawumbe mase ngi off. Sharp Hlelo. Udlamini ulithandile ikhekhe lakho. Ngimzwile. I guess uzongisiza with funding. So ubuthe ngikhulumele noDlamini uzongifundisa ukubhaka. Yeah. Kodwa Makhuzwayo, why ungazame enye hobby like ukuthunga and stuff? Ukudla kuyabiza Makhuzwayo. Ye wena nja. Uthe wena ngikukhulumele noDlamini uzongifundisa ukubhaka. Makhuzwayo angikhulumelanga noDlamini. Likhulumele lona ikhekhe lami sisi. Fusek, hamba la kwami. Ndikazona lapha sifuna amabhasi amasha lapha la. Amanzi amafutha kunjani bafuna? Uyabona ke leyo nto ungayenza futhi ucheck leyo into kodwa yonke into fresh. Konke namasonto. Kanti mhlambe sokuthola amanzi lapha nama-snacks sithi nje kunyakazisa igazi. Hayi bo mfethu uyabona kubuhle kanjani i-news mfethu. Hayibo. Hayu, kazi benginganakile bafu. Sengibona manje. Yazi yonke into fresh. Call up but forget my day. Ingoma yami ngisayiraping in the industry. Sekukuhle kanje. Mfethu uhle Shay Jig at BP Bridge Street uzibonele our new renovated store. Bangamela kanjani uzake imlenze beshiyethe ngaphezulu elingazi ubabheke basengaba ugoalkeeper. Hey, ngaloza bangishaya kakhulu ngathi hayi ngeke. At some point. Sizwa enamahloni phansi. Bantu besuke sebengihlanganisa ne-character le particular. I-character engidume ngayo nje uMahelo. Besibona umehluko ukuthi bese bengibona ngidlalayo. Iphansi nje but sine kodwa. Awudani iphansi but good way. Kodwa idayisela amakhekhe regular kaMashi station. Yabo, abantu abaningi bangazi khona, abangazi bangavela khona. Idayisela amakhekhe la regular kaMashi station. I think noma ngasazi ipe laqala ngikho but I think around 2018. Ukeka kwamangeka ngoba sengitsini but bese ngibona
sezenzeka izinto ngalapha senzeka vaya angisho ngokwemali ngingazeni lokhu njalo. Ngokwesipani sengibona ukuthi ngalesipani seliqala ukukhuphuka isikhathi esiningi angisasitholi kathi ukuthi ngiyodayisa estation yabo yonke lo. Then ilapho ngase ngibona ukuthi hayi isipani owangempela. And for the fact ukuthi sayaqala vele kungekho mhlawumbe umuntu okuncane akutholayo, but ngokuy'misela nangokuyithanda into bethiwaba ukuthi angeke ikhipha phele le umuntu ahambe odayisa afone ukuthi anginekusela futhi ngakwazi lokhu ndayisela up until ngize kufike kule level yesipani ukuthi okay manje we are working there siyasipana yabo. I went to college ngabuya. What were you studying in college? I was studying safety and society. Sure. 3 years. But only so far now, so the certificate I had at the end of 3 years was equivalent to my matric certificate. Which means I wasted the whole 3 years. Imagine. Ngesikhathi lapho ngafuna umsebenzi ungayitholi ngagcina ngiba salesman. Sure. Salesman lapho salesman but nakhona ngisebenza ka-game and macro. Yes, because besidayisa AP kusothi lapha ka-macro nje kunama-different brands of speakers. And wonke lama-brands anabantu bakhona. Kuslow wena nalesi sakho for instance wena uSamsung mina ngithengisele Funken umuntu is doing so about-3 mekuqhamuka i-customer kumele simchange normal. Mine is better. Nalo ukuthi his is better. Ukuthi mina that thing says mine vele was better. Oh, God. Yeah.